Sanibonani bangani bami, uMamJilo onibingelelayo. Namhlanje-ke indaba yethu yeBhayibheli ikhuluma ngokulingwa kukaJesu. Yini ukulingwa bangani bami? Ukulingwa-ke ukwenza into ofundiswe yona wayalwa ngayo ukuba ungayenzi. Ingaba nobungozi, ingakufaka enkingeni, ikuxabanise nabazali bakho noNkulunkulu uqobo. Sondelani-ke nizolalela izindaba zeBhayibheli ngoMamJilo. UJesu-ke inkosi yaholelwa umoya ehlane ukuba alingwe uSathane. UJesu-ke eseqedile ukuzila ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40, wagcina eselambile. Kwafika uSathane kuye wathi, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, isho kulawa matshe ukuthi abe yizinkwa." Kodwa uJesu wamphendula wathi, "Kulotshiwe, akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso, kodwa namazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu singaphila ngawo." USathane-ke wabuye wamthatha uJesu wamyisa emzini ongcwele, wamisa endaweni ephakeme yethempeli. Wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphose phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla." Kodwa uJesu wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane-ke wabuye wamyisa uJesu entabeni ende kakhulu, wamkhombisa imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo. Wathi kuye, "Konke lokhu ngizakukunika khona uma uziwisa ukhuleke kimi." UJesu waphendula wathi, "Suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa." USathane-ke wayesemshiya uJesu. Bheka, kwafika izingelosi zikaNkulunkulu zamkhonza. Iphela lapho-ke indaba yethu bangani bami, yokukaJesu elingwa isitha uSathane. Ngiyathemba ukuthi nifundile, nasithokozela lesi sifundo. Nangokuzayo-ke futhi niphinde nilalele izindaba enizixoxelwa nguMamG. Nisale kahle.